Bonesandla kuyo yonke lento eyenzakala phakathi kwami noFaith. Lokuhlanya nje okwenzakalayo. Lokuhlanya? Ma, okokuqala wena ozayo uzongitshela ngomshado. Okwesithu nobaba sekayazi uzongitshela ngomshado. Oh, to top it off, Faith yena sekathola ama-ring lapha e-restaurant sekayahlanya naye. Ma wena bonesandla kuyo yonke lento because khona manje mina I'm engaged without my consent ngaphandle kolwazi lwami. Bafanazi, uyamthanda uFaith. You two are good for each other. Are you being serious, ma? Yazi wena Andile ukuthi unokuthatha izinto lightly and it's not always good. Yebo, kumele ngabe mhlambe ngizile ngazokhuluma nawe, but it's done now. Wow. So yindlela yakho? Is that your way of apologizing, ma? Trust me, Fanas. Yonke mina into engiyenzayo ngiyenzela i-benefit yakho. Wow. Jeez. Hi. Grand. Hey, babe. Grand. Akekho right uTumi uyahamba uyakubo. Drive? A ke ikutlwe monate, so ke ne ke nagana gore maybe once ke ye gae. Unless o batla gore ke sale. I love. Ngifuna ukukuthatha. Ngiyazi ukuthi ama-bright lights akusiza into zakho. Oh. Ngizobona. I landed safely in the diamond. Yeah? Insurance rules okungamelanga ngitshele abantu. Now football kungamelanga wazi, but I had it flown out last night. I know, stressless again. Oh, wait. Ga ke ikutlwe monate man, serious. Then ke le senyetsa monate. E re ke tsamaye once. Ah no, sengiyokubeka love. Go siame ke tsamaya ke le nosi. Ke tla lo bona Beauty ne. Salang sentle. Sure, uthi sure. Ucanga ukuthi kuyadlalwa la, he? Ukunikeza u24 hours. 5 4 3 2 isikhathi sakho sesiphelile ndoda. Oh! Gonet! Gonet! Ke tshwere dareng, ke tshwere tamo. Huh? Manje mina ucabanga ukuthi ngenzeni, he? Ngilinde ezulwini. Ne. Bona, ke tla zwakala ko wena ka usane ko tisetse dareng ela ko fa yona smart. Huh? Kulungile ke, kulungile. Kusasa ngizokutshela ke mina ukuthi sizohlangana phi.